Safikile ngempela ke ubhobhodla amabhounce lembe SK khona kude yaza khona indlela zomsakazo ukhozi FM indaba ekhulunywa ke yona ke indaba ke ethinta ke iParis uzomazi kakhulu kumthandeni umfoka amanqele iningizimu Afrika yonkani yaziwa naphesheya kwelonke ngothando kwelemfashini ingezo ke kuthiwa yona into ngempela ke edlisayo kuze kuthiwe ke impela abantu babeyogeza kuthiwa bayahamba ke manje baya ke emdletsheni bekhomba khona njalo lebodu yaza uzomkhumbula kunempahla zokugqoka zakakhanti eyidayiswa ke izitolo ezahlukahlukene ungena kakhulu ke nje emculweni kaMaskandi usaziwayo ama-album asawakhiphile inqwaba onke kuthiwa nje hayi ngiyakutshela ama hit by hit ngoba size siyofika kwi-hit eyiParis namhlanje mthandeni mfoka amanqele duyaza sufikile ndoda batshela ngiyanibingelela sisi uZimdola ngiyanibingelela nala ubungelisha ninjani kodwa umsakazo omusha ngiyabingelela abafowethu ngibingelela abalaleli emakhaya ngiphinde ngibingelele omama nomkhulu nogogo ngibingelele nezingane ezincane ezikhona njengamanje zilalele umthandeni SK umnikazi weParis lo bingelelayo ke umshovu enkani kwabanenkani ngindlaba ephika kwamambatha sebesula amadevana ninjani siyaphila yeah kulonyaka 2023 mfowethu ukhipheke ingoma oyenze noLwandle kule vele yathandwa kakhulu iningizimu Afrika yonke idlalwa zonke indawo kumanje ino 11 million wabantu asebeyibukile ku YouTube le ngoma ke ingxenye ingoma ke eziqokiwe kubalaleli ukuthi ke zizona ezilishumi okungakhethwa kuzo ke ingoma ke ezohlukanisa unyaka kuthini uPaula kwakho ngalolu daba olukhulu kangaka njengoba niyazi nonke siyazi sonke ukuthi njengoba ukwakhuluma ngendaba yengezo nje ukhuluma ngendaba yokuthi ngumuntu ushithwa isisoka uyabo ngoba ukugeza nesisoka ehambisana ngizoba mfishane kakhulu ngempendulo lapho ngizothi ukhozi ngicabanga ukuthi lwayiqala njengoba lwayiqala luzoyigcina lona futhi into layiqalayo siyabonga kakhulu bafowethu sibonga nje uthando esilibona nisinikeza lona ngendlela nesinikeza ngayo kodwa nje impendulo yami ithi ukhozi ngoba lwayiqala futhi ngicabanga ukuthi luyigcinayo lona yebo duyazo mhlophe yebo hlabathi zolwandle ngaphambi kokuba nje ngibuze umbuzo cha ngingacela nje ukubonga mntakababa yebo ngegalelo lakho umculo kaMaskandi siyabonga kakhulu mfethu ukusimela singamaciko yebo sifunda okuningi kuwe ngabe ngangabuza nje umbuzo ube munye ukuthi mawubheka ubuka la waqala khona ungena emculweni kaMaskandi wake wayicabanga nje noma wayimagina usukuleli izinga okulona njengamanje njengoba sikhuluma nje namhlanje yebo empeleni ngingasho ukuthi ngangayicabanga ngoba lento lena mawubizela entweni thina silusa inkomo emakhaya sikhetha amathole senze konke imikhuba eyenziwa ngabafana ngangithi mangisedlelweni ngiluse umhlambo wenkomo yikababa ngibone sezizihlwele ngicula ngiphambi kwazo ngaleso sikhathi ngangibona ngusho nomuntu ekhaya ngangithanda kakhulu usho nomuntu ekhaya kwaya ngokuya kwafika igeneration leyo mgqumeni nomjengiseni ngayibona sengiyibhova ke ngqo lapho ngiculela inkomo mangiculela inkomo notshani ngibona ukuthi izihlwele lezi ngakunamahloni ayisimanga angangeyena umuntu nje uyabona ovulelekile kodwa kwaya ngokuya ngaze ngijwayela nje ngazi inkomo lezi ngiyibone ihleka zingahleki ngiyibone ijabula ingajabuli so ke nje ngisho ukuthi into evelayo into mawuyibizelwe kuyona iqala umncane kodwa wena unganakile uyabona yebo ngoba ngangiyibona ngilabo bantu nje ngenhliziyo yami ngiyitshela mina kodwa ngingayitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyofika ezingeni labo mhlambe futhi ngedlule ngidla ama-bounce manje lelipo hayi nginyukele entabeni phela manje nginyukele entabeni futhi ngiyabona ukuthi ngiyothi ngehla impela ngiyoba ngehla nezigwama zendoda Mthandeni unama-album amaningi mfethu aney'ngoma ey'hlabahlosile ngiyazi ngufakazi ukuthi ayikho i-album yakho engenayo i-hit ngifuna ukubheka ukuthi uyihlonza kanjani ingoma ezokwazi ukungena kubantu
uyabona umbuzo obaluleke kakhulu lo ubuzayo sisimadobadola. Mina njengomthandini okwami kwehlukile, uyabona. Okwami kwehlukile akufani nokwamuntu. Mina kahle kahle mawuzothi uyabheka. Imvamisa mina umlomo wami uyadala futhi uyabulala. Mina ngifana nekhehla okuthiwa ekhaya selinjani kuthiwa selikhulile. Uma lihluthuka noma licasuka sekuyayibheka izinto elikhulumayo ngoba lingathi liyakhuluma liselivala indlela zabantwana. Futhi ngathi likhuluma kanti selibusisa abantwana, uyabo. So ngumuntu othi kuyangifikela ukuthi njengamanje le ngoma izoba hit. Mawuzobheka iParis nje nga interview khona la ukhozini ngathi ngizoyenza noma khathi. Kwakukhona emqondweni wami ukuthi ngizoyenza nomunye umuntu oyenza uhlobo lomunye umculo. Zathi mayifeyile inhlelo kamakhathi noma idelaya ngase ngithola ulwandle enkulu. Kwavele kwaphuma lo Swidoda weParis. Paris njengoba nje uma nje igijima kangaka emlandweni owedlule ngizokhumbula ukuthi kwaba khona nezinophobia ngaze ngayenzela music video. Kanti ngenza music video exenophobia nje izoba khona in 2 weeks. Mina ngikhulume before, uyabona. So ngizama ukuthi into ehit mina kahle kahle noma ingoma into esukuzothandwa ngabantu ngiyakwazi ukuyishayela umhlahlo ngoba vele ngumuntu nje ophila impilo yokuthi into engiyikhuluma isuke izokwenzeka. Nento engisolayo isuke isolisa leyo nto, uyabona. So nganjalo nje. Asikhulume ngokuba ibrand kwakho naleli zinga leli osekulona ukuthi njengomculi nanjengomthandeli ngiyazi ukuthi khona nabanye abantu futhi ababukela kakhulu kuwena. Bakhona nabanye abaculi futhi ababukela kuwena. So uyiqoqa kanjani wena njengebrand nanokuthi ube isibonelo esihle njengomuntu oyibrand ukwenza kanjani ukuthi ukwazi ukuqoqa lokho ukuze kuphile kuwe ube isibonelo esihle? Yebo, okokuqala nje ibrand mina ngaziwa ukuthi ngiyigcokama. Ikhona ukuhamba phambili nokuthi ngiyacula. Umsebenzi wami ngiyawukhathalela. Uma ngiyongena e-studio angiculela umuntu ongithandayo kodwa ngiculela umuntu ongangifuni ukuthi akangifuni. Ngiphinde futhi njalo uma ngiya kuma event ngithenga ishirt elisha elimhlophe. I-event ne-event ngisuke nginento emhlophe engizoyiqoka ngoba ibrand ngavuma, uyabona. Ngiphinde futhi ngikulungela ukuthi makuzoba nodaka lapha ngoba kungoDisemba nje lapha engiyakhona. Kufanele mangifika begcwele udaka abanye abantu mina langabikho kumina, uyabo. Kunezinto ezithile eziningi bese kuzoba nanokuthi ke ibrand yami ayihambisani nalento yokukhuluma kakhulu, uyabona. Ihambisana nokuthi ngenze into nje abantu bechazeke. Ingakho uzothola ukuthi khona namatema lombhemu ugadla lapha bethethiza njengamafuphe ezinyoni. Ngoba isikhathi esiningi ivele impilo esiphilayo nabafowethu labo omshovu nani sihlale kudlalwa nje kumnandi sihleka. Abantu abaningi bafihlelekile uqobo likamthandini ukuthi umuntu onjani until uze kufikele izinto zo TikTok nokuthi kuvuleleke o live sijwayelo ungena live bakhani be-understand ukuthi awukanti lo mbhemu nje yini, uyabo. Abantu bebazi ukuthi umthandeni umuntu ophakeme ngoba egqoka amashethi amhlophe, umuntu oyitshelayo, umuntu ongabathanda abantu. Kodwa manje mase kuvela lezi zinto bakhani be-experience ke impilo yami ukuthi lo muntu kanti unje yena, uyabona. Okay, mzuzu kabasho midnight ngishayile ihora lesishiyagalombili ngobuza ke emlalo ukhozi FM. Sinaye ke umthandeni SK insizwa la kuyona ke khipha ingoma ke iParis hambisana naye ko ulwandle unkulu impisi la khoma ke namhlanje la kuba SK iMosika Road. So gijima nje si dayise masibuya ngapha sibuya nayo ke le ngoma le okuyona ke esusa umsindo. Impela. Khohlwa le ayindawo umakoya ilasinamba ingakara ayina expiry date uyishiya la uyithola kumele ayinyakazi ngaphandle kuma uyisebenzisile le MTN Freedom Plan sifikile isikhathi sokuthi usithengele idatha engaphelelwa isikhathi vuli MTN app ushintshele kwi MTN Freedom Plan usithengele le data.